Okay, so every single Thursdays, I told you we normally connect you to the number one citizen or anyone also representer umkhandlu waseThekwini. And today is no different. We've got Councillor Unkosenhle Madlala, eThekwini Municipality Chairperson of Governance and Human Capital on the line. Baba Madlala, siyakwamukela ehlelweni. Ngiyabonga kakhulu. Njoba sikhuluma nje nawe namhlanje, siyeza ukuthi umkhandlu uthula ngokusemathweni isama campaign. Awusichazele kabandla ukuthi isama campaign iyini kuzokwenziwani. Siyabonga kakhulu sibingelele kuwena nabaleleli bakho. IThekwini laziwa umhlaba wonke njengendawo ehamba phambili kwezokuvakasha. Kule season ke njengoba sithula ne campaign ilapho khona sisho khona ukuthi uma kuqala isikhathi sesama isikhathi sibalekile kakhulu kuthina leso ngenxa yokuthi isona isikhathi samukela izinkumbiso abavakashi abasuke bezovakashela eThekwini. Ngakho ke njengoba silontsha le campaign nje indlela yethu yokusho ukuthi siyitheku sesilungele siningankomo ukuthi samukele lezi zinkumbiso abavakashi ikakhulukazi ngoba ukusuka manje akusekho kubuyela emuva sekuyoze kube ukhisimusi kuze kube uNew Year's. Abantu bethutheleka eThekwini ngakho ke sithi si ready abantu abeze. I-official launch ke namhlanje izobe lapha endaweni ethandwa kakhulu abavakashi bala nabakwamanye amazwe bizwa ukuthi sisithumba valley lapho khona sizobe sithula ngokusemthethweni lomkhankaso. Kuyasijabulisa ke futhi ngokusho ukuthi uma beach ethu awu-23 awu-22 avuliwe a-clean a-safe a-ready ukwamukela izivakashi. Kwamnandi ukuzwa lokho. Ngonyaka odlule umkhandlu wathatha isinqumo sokuba ukuba nohlelo lokucishwa kwezikweletu. Kulemizi abanikazi bayo asebashona mhlawumbe engabe abantu abangakwazi ukufaka icelo kulolu hlelo abantu abanjani. Sibonga kakhulu sile. Kuyiqinisa impela uhlelo lusaqhubeka sijabula kakhulu ukuthi uhlelo luhamba kahle siyazinxusa futhi zakhamuzi ukuthi zisondele zizofaka izicelo ukuze zikwazi ukuthi zisulelwe izikweleti. Ukuze uwamukeleke ukuthi qualify kufanele ukuqala kube ukuthi indlu enihlala kuyona umnikazi wayo sowashona. Okay. Umnikazi wayo washona before umhla ka 29 August 2022. Kube ukuthi indlu ivalue yayo ingaphansi kwe-1,000,000 rands. Bese siyajabula kakhulu ukuthi kubantu abezifakile ngobuhlelo lethu lamba kahle kakhulu sesikwazile ukuthi silekelele abantu abangaphezulu ka10,000 ukuthi sibasulele izikweleti. Igidigidi ezemali lezi beyifuneka kulabantu esikwazile ukuthi sizisule sebaqoqozela futhi abantu basondele ukuze ke ukwazi ukuthi uhlomule kulolu hlelo kufanele uze lapha ya kwasizakala center oseduze nawe noma bathi yaba office ethu ke uzokwazi ukuthi uthole usizo uphathe ID uphathe i-death certificate umnikazi muzi uphathe i-title deed uphathe i-proof of address ekhombisa ukuthi wena njengomuntu ozo-apply uhlala khona la kule address le sikhuluma ngayo. Bese uphatha i-letter of authority ozobuyithole ku-master of the high court uma ukuthi njengoba kuyi-deceased state le mhlambe seniqalile ukwenza inhlelo efana nalezo. Uma ungenayo uye nje police station ufike wenze i-affidavit echazayo ukuthi mina ngundodana okanye isihlobo sikamufi yimina ngihlele endlini ngiyazi benesikweleti ngifuna ukusulela izikweleti ukuze ngiqale ngikhokhe kabusha. Bese kuba i-proof of income okusho ukuthi ke uzophatha i-bank statement okanye ngokuthi umuntu ophilayo holy grant uzophatha incwadi ekhombisa ukuthi holy grant just ukukhombisa ukuthi uzokwazi ukubelana nesikweleti. 25 minutes past 8 Ubongani and Slee in the morning, and we are right in the middle of eThekwini, which is proudly brought to you by eThekwini Municipality. Like with my FM, le nkulumo yenzeka every single Thursday around 20 past 8. And on the line, we've got eThekwini Municipality Chairperson of Governance and Human Capital, Ubaba Unkosenhle Madlala. Madlala, siyabona ukuthi nenza umsebenzi omuhle impela wokuqiniseka ukuthi ama street lights wonke ayasebenza la eThekwini. Mhlambe abantu bangenze njani uma befuna ukubika ama street lights abo abawabonayo ukuthi wona endaweni zabo awakasebenzi wangafiki wona? Yebo siyajabula kakhulu ukuthi lolu hlelo lethu lihamba kahle kakhulu. Uhlelo lolu esilenzayo ngengxenye yokugcina imiphakathi yethu iphephile ikakhulukazi ngekhathi sasebusuku.
izibani lezi zasemgwaqweni zidlala indima enkulu ekwenzeni ukuthi indawo ikhanye kubonakale lokho kuvikela ubugebengu kuphinde kusize futhi abezokugcinwa komthetho ukuthi bakwazi ukuthi babone lokuthi nje uhambele kalula edolobheni nalabo patrolayo bakwazi ukuthi bapatrole kalula. Siyazinxusa ngezakhamuzi ukuthi report ogesi abangakhanyi ukuthi bafonele le number yamahala ethi 0800 11 11 11 0800 11 11 11 or basende i-WhatsApp message ku 076 791 2449 076 791 2449. Asiqhubeke nje sisebenze ukwenza ukuthi imiphakathi yakithi ihlale indawo abahlala kuzona zizinhle futhi ziphephile. Sibonge kakhulu for isikhathi sakho Madlala. Siyabonga kakhulu. Ube nosuku oluhle. Thank you.